Bazalwane abathandekayo, ngicela sifunde izwi lenkosi encwadini kaIsaiah chapter number 60 verse number 1, a life that is covered by glory, a life that is covered by glory. Isaiah chapter number 60. Angazi noma likhona ni volunteer la inkonzweni elifundayo uThembo la ekhaya, verse number 1, mfundisi wami. Chapter number 60, incwadi kaIsaiah, verse number 1. Verse number 1, yes. Vuka ukhanye, Oh God. ngokuba ukukhanya kwakho kuyeza. Inkazimulo kaJehova iphumela phezu kwakho. Aya. Ngokuba bheka, ubumnyama buyasibekela umhlaba. Qedile, ungabusafika emnyameni obusibekela umhlaba, uze nje kule ndawo. Vuka ukhanye, ngokuba ukukhanya kwakho kuyeza. Indaba sineqiniso lokuthi ukukhanya kwakho kuyeza, ingoba inkazimulo kaJehova iphumela kuwe. Inkazimulo kaJehova, uma inkazimulo kaJehova iphumela kuwe, sineguarantee ukuthi ukukhanya kwakho kuyeza. Praise the Lord. Cela ningivumele, mpostoli, namhlanje ngikhulume about a life that is covered by the glory of God, and I have about few objectives namhlanje nabazalwane. My first objective is to establish what is the glory of God, and we'll also obviously try to cover what does it mean to be covered by the glory of God, what happens when a person is covered by the glory of God, and lastly, I want us to show us how do we live covered by the glory of God. And I'm done, and I'm done, and I'm done. Number 1, yini inkazimulo kaNkuluNkulu? Bathandekayo, uma sikhuluma ngenkazimulo kaNkuluNkulu, asikhulumi nje about the feeling. When we speak about the glory, it is more than the church atmosphere, but when we speak about the glory of God, it is a revealed presence of God. The glory of God is a revealed presence of God. The glory of God is a revealed power of God. The glory of God is the revealed nature of God. The glory of God is the beauty of God himself. Masithi impilo yomuntu imbozwe inkazimulo kaNkuluNkulu, sisho ukuthi leyo mpilo yaleyo muntu i-influencewa ubukhona bukaNkuluNkulu. Inkazimulo kaNkuluNkulu ila uhamba khona noNkulunkulu ezingeni lokuthi nongafuni ukubona uyabona. Ya, mayinkazimulo kaNkuluNkulu ikusibekele, ayikho into engakunqaba, asikho isimo esingakunqaba, awukho umnyango ongakuvalekela, ngoba mayehla inkazimulo kaNkuluNkulu phezu komuntu, we are speaking about the revealed kabod of God, the revealed power of God. Uma inkazimulo kaNkuluNkulu iphezu komuntu, awukwazi ukungawabona amandla esebenza phezu kwalowo muntu, ngoba makwehla inkazimulo phezu komuntu, amandla ushalabrakatasa, amandla, the power of God is evident in the life. Oh, I feel good and I feel good when we speak about the glory upon a person. Awutshele sethi uzokuthanda nansi inkazimulo, thanda nansi inkazi. Uma engakhulumisi kuvuka iconsi la kubo njalo ka-right, thanda nansi kabod of God, the nature, the nature, the nature, the nature, the nature of God, the nature, the nature. Masikhuluma ngenkazimulo, sikhuluma nge-nature, the nature of God, the beauty of God. Umuntu wenkazimulo meqhamuka ubona ubuhle bukaNkulunkulu. It was a missed call, I will redial it. Uma umuntu wenkazimulo evela, uma umuntu wenkazimulo eqhamuka, ubona ubuhle bukakho. The beauty of God manifests through a life of a person covered by the glory of God. Webazalwane, masikhuluma ngenkazimulo, we are speaking about the heavens. Touching the earth through a life that is surrendered to God. Izulu lithinta umhlaba ngempilo yomuntu othe ngiyanqaba ukuba kude ne-atmosphere yaloya muntu wasezulwini, lona ongadalwanga, lona ozidale yena, lona ongenasiqalo, ongenasiphetho, lona oyisi isiqalo futhi oyithi isiphetho, lona omchilo wengubo yakhe ugcwalisa ithempeli, lona okuphefumula kwakhe kunjengesikhukhula samanzi amaningi, lona amazwi akhe anjengesando esiqaphula amadwala, lona othi bekhuluma kuhlehla izifo, lona othi bekhuluma kuqhawuka amaketango. Ooshale brakhaphasa, ngiyanqaba ukuphila away from the atmosphere of this God. Izulu lithinta umhlaba ngawe. Awuthole soduze, thanda izulu lizathinta umhlaba ngawe. Ah, makhosha, akhona ama-Kingdom Citizen eJohannesburg azothi uma ehamba ey'tradini zase-Park Station, izulu lithinta umhlaba ngawe. Ozothi unyathele eBenoni, izulu lithinta umhlaba ngawe. Othi uma ungena eMaponya, izulu lithinta umhlaba ngawe. Othi uma ungena lapho kwi-interview, izulu thinta umhlaba ngawe, thinta umhlaba ngawe, ngoba i-glory charge atmosphere. Ungena kwi-interview, kudideke ipanel, kushintshe atmosphere, babuzana ubani lo kade siba-interview abantu, kungena umuntu wenkazimulo. Oh, ma-Kingdom Citizen, lalelani bathandekayo, nqaba okungambozwa yifu lenkazimulo. Ushalabrakatha, njengoba kudeclare nje kuthiwa angikhwazeki, angidubuleki, umzimba ubulala i-poison, it is because of the glory upon a person. Ngoba ungamkhwaza kanjani umuntu wenkazimulo? Glory. Bible malikhuluma ngenkazimulo, ishintsha atmosphere inkazimulo. Inkazimulo ishintsha atmosphere inkazimulo. You know what the glory does? I-glory, it protects you. I-glory iyakhuluma ngaphandle kokuthi usho amazwi. I-glory protects you. I-glory preserves you. I-glory distinguishes you. Ikwenza wehluke. Uthi uma uvela kuthiwa hayi man, zikhona iy'ntombi, ubani leya ntombazane? Uba ngoba inkazimulo ikwenza wehluke. Umuntu wenkazimulo akafani nomphakathi, akuyabe yikholwa elifana nanoma yinobani. Umfundisi wenkazimulo akafani nabanye abafundisi. Ungena emhlanganweni wabafundisi, kucaca ukuthi khona into engene, ngoba legama elithi inkazimulo phela lisho weight, is the weight of God. Umuntu wenkazimulo uba nesisindo. Umuntu wenkazimulo akatatazeli. Umuntu wenkazimulo utatazelisa izimo, akatatazeliswa izimo. Umuntu wenkazimulo utatazelisa ama-situations, akatatazeliswa ama-situations. Umuntu wenkazimulo uhamba ngaphansi kwe-atmosphere of God. Ishamaya ula, awuthole seduze khona inkazimulo. Phinde utshele lolo ngala uthi inkazimulo. Phinde utshele lo ngala uthi inkazimulo. Woshala brakatha, the glory, the kabod of this God. But the glory ithi imemezela ukuthi nje God is involved in your life. Abantu abakubonayo kuyacaca ukuthi uNkulunkulu involved la. Kwakhala izanusi eGibhithe zathi, kunomunwe kaJehova kulaba bantu." Akuwena otshela abantu ukuthi uhamba noNkulunkulu, kushifu lenkazimulo ukuthi loya muntu uhamba noNkulunkulu, ngoba umuntu wenkazimulo kuvuma izimo, kuvuma umkhathi, kuvuma oshala prakhathaya, awekho amandla anyakazisa umuntu wenkazimulo. A life that is covered by the glory of God. Every time, Apostle, inkazimulo ivele eBhayibhelini, it appears as the fire, it appeared as the light. It appeared as a cloud, but it also appeared as manifestations of God. In other words, a life covered by the glory is a life hidden in God. Impilo embozwe inkazimulo, impilo efihlwe kuNkulunkulu. Uzomenzani umuntu ofihlwe kuNkulunkulu? Akho sathane, akunamadimoni athinta umuntu ofihlwe kuNkulunkulu. Uma usathane efuna wena, he must open the bracket and simplify. Uma amadimoni efuna wena, they must open the bracket and simplify, ngoba impilo yomuntu wenkazimulo ifihliwe kulo oshale brakhathasa. Awuthole seduze wakho, sifihliwe, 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 sifihlwa kude, sifihlwa juleni, sifihlwa Jehova, sifihlwa kwikutani, sifihlwa kuZimu, sifihliwe. We are covered in the glory. When you are covered by the glory, bazalwane, udlule impini kodwa izimpi azikuqedi, because glory is your covering. You are preserved. Mawusho umuntu wenkazimulo, bathandekayo, udlula kuma-attacks kodwa ama-attacks awamdestroy, yeah, because glory is your covering. Umuntu wenkazimulo, he may burn but he will not break. Umuntu wenkazimulo udlula uthi uyaphela, kuphela isimo sale umuntu wenkazimulo asiphele. Amen. When we are covered by the glory of God, ushalaprakataya. Let me tell you, bathandekayo, what happens when a person is covered by the glory of God. Exodus chapter 40 verse number 34 and 35. Exodus chapter 40 verse number 34 and 35. What happens when a person, in fact, before ngifuna ukuqala la ngokuthi what does it mean to be covered by the glory, then I get there. What does it mean? Exodus 40, mfundisi uMntungwa, verse number 34 and 35. Thank you. Awu, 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 kodwa mfundisi uMntungwa, mfowethu. Nenkazimulo kaJehova yagcwalisa ithebanakele. Awu, kodwa mfowethu. uMose wayengenakungena etendeni lokuhlangana ngokuba ifu lahlala phezu kwalo. Awuqale phansi dilasi, mfowethu, from verse 34, mfundisi. Ifu lase lisibekela itende lokuhlangana. Ifu lase lisibekela i-kingdom life. Nenkazimulo kaJehova yagcwalisa ithebanakele. Inkazimulo kaJehova yagcwalisa ithebanakele. uMose wayengenakungena etendeni lokuhlangana. Ngisho uMose wahluleka ukungena. Ngokuba ifu lahlala phezu kwalo. Ifu lahlala phezu kwetende lokuhlangana. Lalala bazalwane, isho ukuthini into yokuba covered by the glory? To be covered by the glory, it means God himself settles over your life. Ay, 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 ay. It was a missed call and I will redial it. Kusho ukuthini ukuba covered by the glory? It means God himself, uNkulunkulu wakhe isihlalo phezu kwempilo yakho, ahlale. It is not just a visitation. He stays. Akavakashi, uyahlala. It is not just a moment of a touch. He takes over. Kusho ukuthi uNkulunkulu uye oselawula yonke into eyenzekayo in your life. Wakhe isihlalo, wahlala. He settles. He find himself a resident in your life. When the glory covered the tabernacle, uMoses, lithi iBhayibheli, wahluleka ukungena. Why? Because human control ended and the divine control began. Why? Akekho umuntu wayesengalawula leya nto. Leya nto yayisilawulwa isandla sasezulwini kuphela. Bazalwane, thanini umfundisi, bazalwane, when glory covers you, God take over. Awucela seduze wakho, when the glory covers you, God takes over. Nangakuzwa, tshela ka left, when glory covers your life, God Almighty takes over. Isimanga sento lento ewena. Isimanga awuthola sathi uzwakho ngiyisimanga. Nginyakanyaka. Ngifihlwe emazulwini, ngimbozwe yifu elinamandla, ngimbozwe uJehova uqobo lwakhe. Isihlalo sikaNkulunkulu sihlezi phezu kwekhanda lami. When I move, I move with the throne of the presence of God. When I appear, I appear with God Almighty. He resides. What happened? Magagula, when the glory covers a person, three things. Number one, when the glory covers a person, human strength gives way to divine power. When glory covers a person, human strength gives way to divine power. When glory covers you, you stop relying on your own intelligence. When the glory covers you, you stop relying on your own connections. When glory covers you, you stop relying on your own strategies. And you start to move in the power of God. Usuku umpostoli wa-order ama-aircon, uthi anginamali, kuze imali angazi ngomhla kabani, kodwa njengamanje mina engikwaziyo ngephasika ngifuna ama-aircon esontweni, and ama-aircon engiwafunayo, ngithi mina imalini? Uthi awu-150. Ngithi mina awu-1500. Uthi no, awu-150,000. And awu, ngithi mina hawu, 150 what? Uthi 150,000. Engikwaziyo azobe sakho. Umuntu wenkazimulo akancikile ku-wallet, akancikile kwi-strategy, akancikile ma she moves in the power. Uma usuhamba emandleni, umemezela, hayi ungaphansi kwakho, umemezela ngaphansi kwefu. Uma ungaphansi kwefu, ayikho into oyimemezelayo izulu lingashayi signature. When you under, ingakho kuthiwa you shall declare a thing, it shall be established. Why? You are under the cloud. We complicate our lives by living afar from the presence of God. Was a missed call, I will redial it. We complicate our life when we live far from the presence of God. Yeah, because phela i-presence kaNkulunkulu ungacabanga ukuthi maintainwa nje ngethomoyi, utho lo, utho lo. Imaintainwa ngomthandazo, imaintainwa ukuthi uvuke ekuseni abanye belele, imaintainwa but sacrificing your body as a living sacrifice to God, imaintainwa ngokuzahlukanisela. Ayi, oh, shala brakata, lento iyamaintainwa, lento iyamaintainwa lento. Move in the power of God. Ingakho Zechariah chapter number 4 verse number 6 uthi, "Not by power, not by might, but by and my spirit, says the Lord." Bazalwane, telling you, you do not have to push when the glory has covered you. You do not have to push. The glory does things. Alibonge igama lenkosi. You must take a back seat and allow God to take the driver's seat. Uthi wena uyazi ukuthi umbheka ngani uJehova, ulokhu uthe nje rikabusha intakamusaya ideke ngoshaka, ebesebenza uSimakade wasezulwini elungisa izinto, ulokhu uthe shakamusa ilebreketosa inekemoshandakasa ilebreketosa yentekesa yendekemosha lebreketo inekemoshata labrakata. Sometimes kuthi kujatshulwa ikunyomule lento, nawuvuma ukunyomulwa, ngoba kunento eyilungiswayo. Enye into ozoyifunda ngoMoya Ongcwele, ekhuluma enye into kanti ulungisa inqwaba yezinto. You do not have to force doors to open. Oh, kodwa ngiwisinto, anikho ready. Ngiyiwisa ukuthi angiwisinto, anikho ready. No, anikho ready. We mame, bathandeka. Number 6, when the glory covers you, you don't push doors to open. Doors open in your appearance. Ooh, kodwa nginika i-POP. box. Abantwana bakwa-Israyeli, lithi iBhayibheli, uma bephuma eGibhithe, inkazimulo yayibasibekele emini njengensika yefu, ebusuku njengensika yomlilo. Yiyo leyo nkazimulo okwathi uma behlangana nolwandle olubomvu, lwavuleka. Uyazi lusho ukuthini ulwandle olubomvu? Lusho a doorway out of oppression. Kwakuvuleka iminyango yokuthi baphume ebugqileni, kwakuvuleka iminyango yokuthi bephume engcindezelweni, kwakuvuleka iminyango ukuthi baphume kwi-oppression. But leyo nkazimulo yahamba nabo, yaphinde yavula umfula iJordane. Uyazi ukuthi ukuthini umfula iJordane? Is the way into the promise. Ayigcini ngokukuvulela ukukukhipha ekuboshweni, iphinde ivule ikufake esithembisweni. Le nkazimulo, abantu benkazimulo bayakhishwa la beboshwe khona, kodwa bayafakwa la bethenjiswe khona. When you shalebrakatha, uma ungaphansi kwenkazimulo, doors open in your appearance. That the glory. You do not fight battles. Inkazimulo ukuthi aqathaze into la. Abekho ready. Ntungwa mfethu, abekho ready laba bantu. Ngiwisa into. Hayi, anikho ready. Ngiwisa. Lala bathandeka awuwi izinto uma umuntu wenkazimulo. Musa nje nalabantu laba kuthiwa ama cyber what police, whatever leyo nonsense ekhona, awulwi nalezo nonsense lezo. Ya, wena umaintainer ukuba ngaphansi kwenkazimulo. Lithi iBhayibheli, uJehoshafati kwathi kuhlangene izizwe zizomhlasela uJehoshafati, lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu, lalela ke khehla, abantu benkazimulo abalwi, abantu benkazimulo bamisa i-worship ehlotshiswe ngobungcwele, babheka ezulwini, bathi uyakhazimula uJehova wamabandla, bathi ngomdala kunezinsuku, bathi akekho ofana naye, bathi akekho onjengaye. Bahlokoma kuJehova ngenkazimulo abantu. Lithi iBhayibheli, lesikhathi benza njalo, yehla lento madoda, ikhabhodi, inkazimulo, uthola amandla aphezu kwamandla. Izitha zabonakala iqedana zodwa, bona bebhizi belokhu bethi uyakhazimula. Bona bamaintain inkazimulo, inkazimulo ilwa izimpi. Bona bamaintain inkazimulo, inkazimulo ilwa izimpi. Bamaintain inkazimulo, inkazimulo ilwa izimpi. Akamlweli uNkulunkulu umuntu okwazi ukuyilwela. Yakhe usukulwa, usukuphendula. What happens when the glory covers a person? Natural limitations bow to supernatural abilities. Was a miscall. I will read that. What happens when the glory covers a person? Natural limitations bows to supernatural abilities. Uma inkazimulo kaNkulunkulu yehla, you know bazalwane ukuthi yenzani inkazimulo? Inkazimulo i remove ceiling, inature ewubeke phezu kwakho, kwagarantwa, kwathiwa ngeke udlule la, mhlambe ngenxa yawo wonke ama limitation, mhlambe ngenxa yemfundo yakho, mhlambe ngenxa ye background yakho, mhlambe ngenxa ye gender yakho, mhlambe wonke ama limitation, isilinda ephezu kwakho, inkazimulo iyayiremove. What happens when glory comes, bazalwane? The weak become strong. When glory comes, akekho umuntu obabuthakathaka phansi kwenkazimulo. When glory comes, the sick receive healing. When glory comes, limited step into overflow. Othi kade wazeka ukuthi udonsa kanzima, uzwe sebekhuluma abangayazi inkazimulo bethi, hayi, usibanibani uthwele, usibanibani unelunda elimi, usibanibani oko lala, bakhulume yonke into abantu baba limitation, ibilokhu inkazimulo ivula iminyango, ibilokhu ivula iminyango, bakhulume baze bakhathale, ibilokhu ivula iminyango, ibilokhu ivula iminyango, ibilokhu ivula iminyango, from glory to glory. glory, from power to power, from grace to grace. Ilokhu inyuka into yenkazimulo. Wento yenzayo nje ulokhu uyimaintaina, ulokhu uthe, "Baba, ngingowakho," ulokhu uthe, "Baba, ngithemba wena," ulokhu uthe, "Baba, ngithemba wena," uthe, "Baba, ngikho ngaphandle kwakho," ulokhu uyimaintain ushakabusa, iyamaintainwa. Nkazimulo. Ngakho uLuka chapter number 1 verse number 37 uthi, "For with God nothing shall be impossible." What was impossible before becomes normal when glory comes, because glory introduces heaven's rule over earthly situations. Ukuba lisebenze ey'ntweni zakho zama-affairs. Therefore akukho ukugula okunga-agwisha nenkazimulo, asikho isifo that can argue the glory. Fear cannot survive glory. Even demonic forces breaks when glory comes. Uyamkhumbula uJesu engena emathuneni, indodana yasemaGadara, indoda yasemaGadara eyayigcwele amadimoni, aqhaqhazela uJesu engashongo lutho, ehambela nje umntakaMariya, ihambela nje ingqwele. Amadimoni akhathazeka ngoba athi uzelana uzosibhubhisa isikhathi sika kukhuluma inkazimulo uJesu engakasho lutho. Iyona inkazimulo esiyikhuluma ithi alikho idimoni la survivor in my presence, alikho idimoni laphila in my presence, because I move under the cloud of glory. What happens when the glory comes? God takes responsibility for your outcomes. It was a missed call. I will redial it. What happens when glory comes? God takes responsibility for your outcomes. Alibonke igama leNkosi. This is one of the powerful truths, bazalwane. When glory covers you, God defends you. Abamzwanga. Ngithi uma inkazimulo icover, God defends you. Uyena who becomes your backup. Your backup force is God himself when your life is covered by the glory of God. When glory covers you, God provides. Oh Shammai, when glory covers you, God completes you. When glory covers you, you become the project of God. You become the project of God, and He's the one responsible for the outcomes of your life because you are the project of God. Manje ke awutholi ama-result alingana nawe mawucoverwe uNkulunkulu, uthola ama-result alingana naye. Because this call, I will redial it. Ngithi mina uma ucoverwe inkazimulo awuthola ama-result alingana nawe, uthola ama-result alingana naye when you are covered by the glory. Amahubo 91 verse number 4. Yeah. And He shall cover you with His feathers, and under His wings you shall find refuge. He is your defender. He is your backup force. A life covered by glory may be tested but cannot be abandoned. Ungadlula kuma-test, ungacabanga ukuthi uNkulunkulu ukushilo. Phela le nkazimulo ayihambi ngama-feelings, ihamba nge-connection by faith ukuthi is here. Ihamba ngama-feelings. Wena ufasta ngoba sekuthiwa uya kwi-interview uba ngifasting. Oh, umuntu wenkazimulo uyahleka, adlule uWimpy, athathe i-breakfast, athe sihamba mongcwele sesiyobathatha haye kwi-interview, esho sutha athi siyabotha, yebo, phodla ikhokho, wathi hayi, siyakhona moya ongcwele, siyakhona Paracletos, siyakhona Holy Numa, siyakhona Mduduzo oqinisileyo, siyakhona moya wasezulwini, siyabatha. A life covered by glory. Let me close by this. Let me close by this. How do we live covered by the glory? Pastor Mtungwa, Exodus 33 verse 15. How do we then live covered by the glory? Masanda. Verse number 15 bafowethu awu ngicela nali verse nali verse nali verse. Exodus 33 Awu nali verse 15. Verse number 15. Awalithola mfundisi. Wathi kuye, uma ungahambi wena uqobo, ungasikhuphuli lapha. Hayi bafana bakithi, qala phansi, qala phansi mfundisi wami. Wathi kuye, Oshaya mahanto. uma ungahambi wena uqobo, Hey amaka. ungasikhuphuli lapha. Funda ivesi mpunga, funda Wathi ivesi. kuye, uma ungahambi wena uqobo, Heya. ungasikhuphuli Funda lapha. ivesi Wathi mpunga. kuye, uma ungahambi wena uqobo, ungasikhuphuli lapha. Lalelani bazalwane, lalelani bazalwane. This was not just a polite prayer. It was a holy refusal. Uthi Moses, I rather stay in the wilderness with you than to enter a promise without your presence. Ishamaya. It is a holy refusal. He says, I need your presence. Lalelani bazalwane. Uthi lo baba, i-revival iqala when we choose presence over blessings. That is when we say, God, I do not need success if you are not in it. Angiyidingi impumelelo engenawe. Uma ungekho wena angiyidingi leyo mpumelelo. Ayihambe iyoshona, ayihambe iyoshona. Bengahamba olanda iy'nyoka, behambe beyothatha lento. Uma leyo success ingenayo uNkulunkulu, ayihambe iyoshona njengesipikili. Don't need success if you are not in it. Uma wena ungahambi nathi ezweni lesethembiso, ayasiyike Nkosi. Singamane sizulazule lana ehlane, uyozusho ukuthi singena nini ezweni lesithembiso, because I need every breakthrough under your covering. I need every success under your covering. I need every achievement under your covering. I need every growth under your covering. I need every breakthrough under your covering. Angidingi lutho outside you. Yazi Mose ukuthi impumelelo oyithola outside the presence of God i-maintainwa imjuluko yakho, ikhwepha zakho, compromise. Abanye ba-compromise ama-values, abanye ba-compromise i-character yabo, abanye ba-compromise iminyaka yokuphila kwabo emhlabeni, i-maintainwa imjuluko yakho. Kodwa lena eza nge-covering kaNkulunkulu, ubhala u-4, ume uhlale kwi-dining room yakini, umisa amanqina, ubuka i-Netflix, yini lokho okunye okubukwayo, Showmax and no YouTube. Ubuloku uthe nje siyaya moya, uthi ithi laba Jehova, ithi laba, ithi laba Nkosi, ithi laba. Oh, makwenzeka izinto uthi awusawuphindile Jehova. Siyabonga ke Nkulunkulu, yazi ukuthi kuze elinye ife elilandelayo elizongithatha lapha lingibeke kwelinye izinga, nalana ozongibeka khona ngizomaintainwa isandla sakho. Bazalwane, glory stays with the consecrated. Glory stays with the consecrated. I'm telling you, glory may visit many, but it will only remain with the consecrated. Baningi abanye abangayiboni ivakashi inkazimulo, kodwa labe yakhe isihlalo ihlale kubo are consecrated. Psalms chapter 24 verse number 3 and 4. Who lithi ubani ongakhuphuka ayohlala noJehova entabeni yakhe engcwele na? Ithi loyo nenhliziyo ehlambulukileyo nonezandla ezingenacala. I-consecration ayisho ukuba perfect, isho i-separation, isho impilo ehlukanisiwe, yahlukaniselwa yona. Into ethi baba ngiyanqaba ukuba kwi-environment that ezongingcolisa, ezongidunga, ezongenza ngidideke about your presence. I need to be in the place where that informs your presence, that supports your presence. I need to spend time kuma environment that supports your presence. I need to spend time kuma environments that support your presence. Spend time that support his presence. Life that is covered. Phela now I've observed your life. This woman has consecrated herself. Ehlala kwi-estate kodwa aphume kwi-comfort athi nayo indawo engithandaza kuyo amuvele ezansi ayohlala noNkulunkulu uqambe ebizela ama-kingdom life kwi-fasting uphuma kweyakhe concentrating. uNkulunkulu athi, "This is my project, this is my project." She's a chaplain without applying for the post. Inkazimulo ingqongqoza ivula la ngangqongqozanga khona. Inkazimulo will open doors la ungakaze ungqongqoze khona. Kudideka abantu abathi banama connection uthi ungene kanjani lo, unakho yini ukuthi unakho ukuthini umuntu wenkazimulo? Unenkazimulo nayi ntana unenkazimulo. Oh, mpostoli, it's enough. The glory is enough, the glory is enough. Bazalwane, the glory is enough, the glory is enough, the glory is enough. Awu, ngiyanicela abantwana basekhaya, nicelwa yimi umthobisi uWiseman wakwaMakhathini, indodana kaSisigolide. Uma kunezinto bafowethu okufanele wale ngazo kulesi sikhathi, yala ukuphila impilo outside the presence, ube yikholwa elinormal, ube yikholwa elifana nomphakathi, abe ikholwa elifana nomphakathi. Le ndlu indlu enkazimulo le. Abantu bazongena lana begula baphile bengathandazelwanga ngoba inkazimulo kaNkulunkulu ihlala kule ndlu. Uzoqhamuka umuntu asethi ngafika enkonzweni kwabizwa abagulayo, ngasaba ukuya phambili kodwa ngasizwa isandla kwangathi kunomuntu ongilulayo, ngoba inkazimulo iyayisebenzela. Inkazimulo isebenza outside your effort. You don't put effort for the glory to operate. The glory is able to operate by itself. Inamandla into yenkazimulo, inamandla into yenkazimulo, inamandla into yenkazimulo, inamandla into yenkazimulo, inamandla into ye Oh, shamamaka yekeshonteke lepreketosa liprokota shamanda eleprokotasa liprokota. Kuqaqeka izinto. Ngiyambona uNkulunkulu, ngiyambona uMongcwele eqaqa izinto leprokotesa, kuvuleka iminyango, kunama-emails azongena, kunama-SMS, kunama-calls ngenxa yenkazimulo working an extra time. Oh, when the glory works the extra time, when the glory works the overtime, when the glory works overtime, when the glory works overtime, when the glory works overtime, when the glory. Come on, somebody, open up your mouth and begin to say something before the Lord. Begin to say something before the Lord. Say something before the Lord. Say something before the Lord. Say something. Say something. Come on now, say something. Shima mama mama mama. Yele prakatasa. Shima mayanda kasa. Yende kosha. Come on, say something before God. Yele prokosha. Yende komosaya. Le preketosa. Ile preketasa. Iye prakatasa. Iye tekesa. Ila prakata. Hey, abantu abathola inkazimulo, abantu abakwazi ukukhamuluka. Hey ya, hey ya, hey ya, hey ya, hey ya, hey ya, hey ya. Shh. Kushela kapalana masenina maya. Sila tapa takatoli takarepata. Sunaya tapaya. Shona manene naya. Sulela la maneya. Koshe tapaya takarotaya. Come on, Zion, raise your voice. Come on, Zion, raise your voice. Ukhona nongakhamuluka enkosini ebusuku. Ukhona nongakhamuluka enkosini ebusuku.